I-Kaizer Chiefs izithola iphoqeleka ukuba ivume ukudayiswa komdlali waseCongo odlala ophikweni uGlody Makabili Lepo oya kwiqembu laseMoroki S-FAR. Lolu shintsho luyibhizinisi elingenisa imali enhle kakhulu kulezi zinkunzi zaseSoweto ezizothola cisho impinda kabili yemali ezayikhipha ngesikhathi zisayinisa lo mdlalo neminyaka engu-28 esuka kwiqembu lesigaba sesithathu eFrance ezinyangeni ezingu-18 ezedlule. Ngemuva kokukhipha imali elinganiselwa ku-€500 okulingana no-9.3 million wamarandi ukuze ithole lo mdlali, iChiefs ibuka iqembu laseMorocco liphikelela kuze kube yimali yaphumelela. Ukuzimisela kwe-S-FAR kuboniswe ukukhushulwa kwezimali ezazithenjisiwe zisuka ku-$700,000 wamadola aseMelika ziya ku-$1 million okungu-16.3 million rand, okushiya iqembu laseNatarena lingenandlela enye ngaphandle kokwamukela le mali. Lokhu kudayiswa kwakhe kuthembisa nokuthuthukisa isikhwama semali sikaLilepo uqobo lwakhe. Ngesikhathi sakhe esifushane kumakhosi, isivumelwano sakhe besivele simlethela ukunyuselwa kweholo emva kwezinyanga zakhe zokuqala ezingu-6 kanye nasekuqaleni kwalonyaka, kanti ukunyuselwa kwesithathu bekumele kuqale kule nyanga njengoba engena onyakeni wakhe wokugcina wenkontileka. Nokho i-S-FAR izimisela ukudlula lezo zibalo kude kakhulu ngesivumelwano esingenisa imali eningi kakhulu, nakuba uLilepo ekhombise ukuba yinsika ebalulekile enkundleni ngokufaka amagoli angu-15 kanye nokusiza kwamanye angu-5 esuka ophikweni. Wasiza neqembu kuba linqobe iNedbank Cup. Abaphathi bakhe kubikwa ukuthi bakhombise ukungeneliseki ngezinhlelo zeChiefs zokusayinisa abadlali njengoba isizini entsha kulindele ukuba iqale ngasekupheleni kuka-Agasti. iChiefs isikulungela ukuhlukana nomunye wabadlali bayo abasezingeni eliphezulu ngesivumelwano esiletha inzuzo yemali engeke yanqatshwa.